Jesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Nakulobo busuku ngisahleli ngifunda izwi, ngikhuleka bese ngikhonjiswa umbono. Ngibona abantu bayahambisana kuthi beseza labantu bese ngikhonjiswa ukuthi phakathi kwabo kunomzalwane. Mangimbona lo mzalwane ugaxe isikhwama esincanyana nje. Bese kube ngathi lesi sikhwama sivulekile ukuze ngibone ukuthi khonani phakathi. Kanti lesi sikhwama vele silingene iBhayibheli, kuneBhayibheli phakathi. Uyahamba nalaba bantu njengomuntu olifihlile leli Bhayibheli. Unjengomuntu ofihlile iqiniso eliyizwi likaNkulunkulu, John 17:17. Kepha izwi likaNkulunkulu encwadini kaJeremiya chapter 23:28 lithonezwi likaNkulunkulu kumele alikhulume izwi likaNkulunkulu ngeqiniso. Kepha inkosi iveza ngombono ukuthi noma ngabe isifake phakathi kwabantu abathile, yasenza sasondelana nabantu abathile, kepha thina siyalifihla izwi likaNkulunkulu, asibatsheli ngeqiniso eliyizwi likaNkulunkulu. Ngiyacela ukuthi singagodli inkemba egazini, siqaphele ukuthi uNkulunkulu akasibekanga ngeze phakathi kwabantu asibeke kubo. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba. Ndiyaxolisa ndazi uba awufakazi ndibudlulisa ngexesha elifanelekileyo na. Ndifuna ukubonga uNkulunkulu. Njengangoni bendiqala lo mkhosi namhlanje, bendiqalela isimo ebendizobhekana naso ngomso. Ndithe mandibhala imeseji ndibuza ukuthi isikhathi ngubani sohamba ngaso masiyalefa, bethi lefa masiyakhona siyothetha lingalinge lityala leli. Waphendula wathi hayi, andikabisaya, sizofowunelwa ndingabisaya. Ndimangele Baba Mfundisi, ndihlusa ufakazi, ndiyamangala ngoba entliziyweni yam bendithandaza ndisithi Nkosi yami, andikwazi ukuya phayana ngendikwazi. Uvele wabhala imeseji watsho ukuthi hayi cha, ndingabisaya, kuzofowunwa. Ngonto ndamangala Baba, ndathi hayibo, ngoba ibitshisa le mpi kakhulu, ibitshisa kakhulu le mpi, uba inoba idaliswe nguNkulunkulu le mpi. And uye wandikhulekela Baba, ndiye ndeva wagqiba undikhulekela, ndeva ndibuya ithemba lonke. Ndeva apha ngaphakathi kwam kutshabalala inkinga apha ngaphakathi entliziyweni. Eva kumnandi mase ndifumana lo mkhuleko ondikhulekela wona. Nam ndabe ndingayekanga ukukhuleka baseRoma. Ndiyambulela kakhulu uNkulunkulu Baba, ndiyabulela kakhulu. Ndiyabonga, ndimangalisekile nje nangokuthi hayi kunoba kwenzeke kanjani. Ndiyabonga kakhulu Baba, ndiyabulela kakhulu. Mandithe mandidlulise ubufakazi kuwe, ndithi ndiyabulela kakhulu Baba, ndiyabulela uNkulunkulu uhamba naye, uyasebenza, unamandla, uyakhulula, unika ithemba. Ndiyabonga kakhulu Baba, ndiyabulela kakhulu. Ndiyabulela kakhulu uJesu Kristu inkosi Baba, ndiyabonga. uNkulunkulu asigcinele wena Baba, siyabonga kakhulu. Amen. Jesu Kristu inkosi, Baba Sibande, ngiyabingelela ekhaya leZwi entabeni ekaJehova, kuyabonelelwa. Bingelela umama Sibande, bonke egroupini ngiyababingelela bazalwane. Ngize Jesu Kristu inkosi, uyinkosi bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu osekusigcina bazalwane. Siyabonga kakhulu, siyambonga. Sibonga umfundisi
ubaba Sibande, Nkosi yami, siyambonga kakhulu ngentshumayelo. Siyabonga nje kakhulu babe, siyabonga. Namake siyabonga naye ngentshumayelo. Yeyi, siyabusiseka bazalwane kakhulu, nebufakazi bebazalwane siyabusiseka kakhulu. Sithi Jesu Kristu inkosi, liyasebenza leli gama. Sithi Jesu Kristu inkosi, siyabonga. Ngawuthanda nje kubonga baba Sibande, Nkosi yami, ngayibona idate yami lwangibhukela kuyo, ngabona ukuthi ngu-2028, ngabona nedate nesikhathi konke. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga babe, ngiyaxolisa kuphutha kuphendula. Ngabonga babe, ngilokhu. Jesu Kristu inkosi, amen. Baba osezulwini, wena uyise Nkosi yethu Jesu Kristu, siyathoba kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele. Unamandla okwenza konke, uyikho konke kukho konke. Unamandla okwenza konke. Wena Nkosi ulithemba lethu, uyaphila, uyikho konke. Qhubeka uNkulunkulu wethu, uzambule, uzibonakalise. Inhliziyo yami Nkosi iyathoba njalo phambi kwakho ngenxa yomusa osenzele wona. Nangumntwana wakho Nkosi, mthwalo umfihle Nkosi, umgone Nkulunkulu. Ayizwele isandla sakho simhola, ayizwele Nkosi imfudumalo yakho. Noma ngabe yini Nkosi angahlangabezana nayo, angabhekana nayo, kodwa Nkulunkulu ungamdideli, ungasuki kuye, kodwa Nkulunkulu njalo ihlo lakho libe phezu kwempilo yakhe. Nkulunkulu wethu umgcine, umlonde Nkosi, gcinele nomndeni wakhe. Awu Nkulunkulu, uSathane uyafuna njalo ukubhubhisa abantwana bakho, kodwa Nkulunkulu mvikele umntwana wakho, gcobe ngenkazimulo yakho, umgcobe Nkulunkulu, ehlezi kuwe, enamathele kuwe. Mfihle Nkulunkulu wethu, ngiyakwethemba, ngiyakholwa Nkosi ukuthi uzoba kanye naye. Amen. Amen. Tata uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen tata. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. Ndiyambonga uNkulunkulu, kuyevakala apha empilweni yami. Kuyevakala enyanini, ebunyanini bukaThixo. Ndiyaqala into yoba ndithandazelwe, izolo ndithandazele ndavele kwangathi apha emzimbeni ongathi bekade khona ama-ice. Ngoku la ma-ice avele angathi anyibilika, avele angathi atshabalala apha emzimbeni wami. Masendiva ngathi kunjalo emzimbeni wami, ndave ndevuka onwaba apha ngaphakathi wami, ndeva ndikhululekile, ndonwabile tata, ndazi ndive ndonwaba. Uthi obuthandaza emva kuva ngathi kunyibilika ntoni apha ngaphakathi, kwanyibilika athi unyibilika ama-ice, ucaba utshabalala inkinga. Ngomzuzu nje uthandaza ave ndeva nje apha ngaphakathi ngathi kuyanyibilika, ngathi bekhona ama-ice. Ngoku ndisamangela, ndazi uba ndingayichaza kanjani le nto endiyivileyo, ndimangele. Yho hayi tata, ndiyabulela kakhulu. Inkosi uThixo asigcinele wena tata wam. Ndiyaqala, uyazi mandichaza ingxaki, ndinengxaki endinayo, umthwalo uvele uthandazele, uvele unyamalala umthwalo empilweni yami, ngoba noba ngaba awukalungi into ezithile zikakalungi, kodwa ngale ndlela bendithwele umthwalo apha ngaphakathi, ndivuba uyandisinda, uvele wanyamalala nje. Angathi kulunge yonke into nje, kumnandi, mfo kamnandi. Yonke into nje angathi ilungile, yonke into nje kumnandi, andinandaba, andiseyiva laa mthwalo bendiwuva ndiqakwe nokulala ebusuku. Ndicinga ndithatha ndibeka, uvele wanyamalala izolo, wanyamalala kuba ngathi kunyibilika nto apha emzimbeni, wanyibilika ngathi ngama-ice, angathi ngama-ice. Andazi kodwa kanjani, kodwa indlela entsika ngayo ndazi uba ndingayichaza ivakale kanjani. Iva ngathi njengoba ukhuleka, ndiguqile ukhuleka, ndimamela umkhuleko, wava ngathi uyanyibilika, kwanyibilika, wava into eyagcwala entliziyweni yam, wava gcwala uthando lokumthanda uNkulunkulu, nokuthi futhi ndisazohlala kuya ndiyindawo. Yho Nkosi Jesu, ndiyabonga tata Jesu Kristu inkosi. Ndiyabulela tata wam kakhulu, Nkosi yam. Yho, isabeka. Amen baba. uJesu Kristu uyinkosi baba, ngithi angidlulise lobu bufakazi.
Ngisemkhosini ka-21 days ngangibhala izono ngizibhala ngilongiqhubeka wangisiza umoya engcwele ngazibhala zonke wangikhumbuza zonke ngazibhala kwathi mangiqeda ukuzibhala emva komkhosi hey baba kwanomthwalo owawusenhlizweni yami owawunzima ngohlobo olumangalisayo ngaba sathi ngiyahlala ngeze ukuthi ngakhala kuJehova ngithi Nkosi lo mthwalo ongaka osenhlizweni yami ngizowuthulwa yini ngoba kwakusinda enhlizweni yami hey baba ngiyambonga uNkulunkulu ngaze ngakhala nakuwe baba ngakhala ngizwe ukuthi kuyasinda wanginika i-advice ngiyambonga baba uNkulunkulu ukuthi emva kokukhala okungaka engangikhala kwathi ngolunye usuku ngilele kwakuzosa kubo lesibili ngabona embonweni ubhanana ohlutshiwe wabekwa endishini kunendishi la ekhaya encane enolayini obovu wawubekwe senta kuleyo ndishi lo bhanana lathi izwi ngihlambululiwe emva kwalowo mbono kwasekuseni kungathi kusuke lonke itshe lalisuke lonke ngizizwa ngilula kwathi ngalolo langa ngalolo lwesibili ngavele ngangena ngolesithathu kwakuzoba olesithathu ekuseni ngavele ngangena emkhosini wa3 days 3 nights we-dry fasting wokumbonga uNkulunkulu ngambonga uNkulunkulu ngibonga ukusuka komthwalo owawusenhlizweni yami namanje ngizizwa ngilula ngizizwa ngikhululekile ngiyabonga baba sibonga i-advice yakho siyabonga baba ukusibonisa siyabonga sibonga sipheze sibonga uNkulunkulu ngawe baba okuthintile kulezi insuku zokugcina ukuthi uzoba nathi usifundise ngobungcwele siyabonga ngizizwa ngilula ngihamba ngilula emva kwalowo mbono ngiyambonga uNkulunkulu baba uJesu Kristu uyinkosi uJesu Kristu uyinkosi ngiyabingelela kubaba uma nabazalwane bonke basekhaya leZwi endabeni yendlu kaJehova kuyabonelela ngicela ukudlulisa ubufakazi baba kunomzala wami usebenza kamasipala uyisikhulu nje esisebenza kamasipala ngokukhuluma ke naye wacela ukuthi ucela ukuyikhokhelela ingane yami esikoleni school fees since ngistrugglisha ukukhokhela umntwana esikoleni school fees uqalile ke last week wanginikeza u3000 wathi angihambe ngokhokha esikoleni ngikhokhela school fees sangonyaka odlule esasisele ne school fees sakulonyaka so ngayisplitha kabili imali wanginikeza so uthe nje uzoyikhokhela up until size siphele isikweletu sangonyaka odlule nesikweletu sakulonyaka lo ekhokhela school fees so ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu wenza izimangaliso nangobufakazi ke nje babazalwane ebesikhuthaza besiqinisa nasendleleni noma izimo zikhona neminye imikhuleko ingakaphenduleki kodwa siyamthemba uNkulunkulu futhi siyamkholwa ukuthi uzoyiphendula imikhuleko yethu siyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi amen uJesu Kristu inkosi baba ngicela ukudlulisa ukufakazi ngibonga uNkulunkulu la nezinto angenzela zona baba ngiyathanda kakhulu ukumbonga uNkulunkulu ngibona enginqobela excuse me ngibona enginqobela kakhulu nasemaphusheni ngeke ngaba nephupho lamhla ka7 February
Ngaphupha kukhona nje into engathi iphunga, ngihlele endlini. Ngathi uma ngizwa leli phunga ngase ngiphuma phandle. Uma ngiphuma phandle egcekeni, ngathi uma ngiphuma phandle ngezwa umzimba wami ubambeka uba stiff. Ngase ngihlaselwe imbuzi ey'ningi. Kodwa kukhona la egcekeni ekhaya ngaqala ngathandaza ephusheni ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngawusho lo mthandazo ngiphindaphinda. Uma ngiwusho ngiphindaphinda ngiyibheka lezi mbuzi, uma ngithi uJesu Kristu uyinkosi ziqale yihlehle. Ngilokhu ngiphenduka ngibheka macala onke. Ngagcina ngithi uma ngiphenduka ngithi uJesu Kristu uyinkosi, sagcina lezi mbuzi ziqala manje yibaleka, ikhombisa ukuhluleka. Ngaqala ngawuzwa umzimba wami ukhululwa entweni owawuyiyo. Laphela leli phupho. Uma ngithi uJesu Kristu uyinkosi ngiyibheka le mbuzi seyibaleka, ngagcina ngiwuzwa umzimba wami ukuthi usukhululekile, awuseyona lento eqinile bengiyizwa. Ngavuka ngijabule ngendlela eyisimanga, ngibona uNkulunkulu enginqobela uma ngibiza igama lethu uJesu Kristu uyinkosi. Ngavuka ngathandaza ngambonga kakhulu uNkulunkulu, namanje ngidlulisa nje ukumbonga kakhulu uNkulunkulu. Kumnandi ukuthi uma umzalwane wazi ukuthi nasephusheni lakho unqobe ngenxa kaJesu, unqobe ngenxa yokuthi ukholwa uJesu, nangenxa yokubiza igama lethu uJesu Kristu uyinkosi. Kaningi wesizwe ubufakazi nasegruphini abazalwane benqobelwa, kodwa uthola ukuthi asikakabi nayo leyo encounter. Kuyinjabulo kakhulu baba ukuthi uNkulunkulu simbone esinqobela ngale ndlela. Namanje ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Mangibingelele kubaba nomama, ngiphinde ngibingelela ekhaya leZwi, intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Muhle kakhulu uNkulunkulu bazalwane, uyasithanda, uyasinakekela. Ubufakazi bami nje buncane engithi angibushere nani egameni likaJesu. Engivuka nabo namhlanje ekuseni, ngiphupha nje sisenkonzweni or semhlanganweni nabazalwane sibaningi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ukhona nje omunye ubaba ubelokhu engilandelela, efuna ukungishaya, engilandelela angazi ukuthi ngenzeni. Wangilandelela okuthe lapho esethi useyangithola, kwaqhamuka nje umzalwana, wathi mayembheka wavele wadla phansi wabaleka, kwaba ukusinda kwami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ngisho silele emaphusheni uma isitha sifuna ukuthi senze impi ey'mpilweni zethu, uNkulunkulu uyasivikela. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngibingelela ubaba uNsibande, ngibingelela nomama nekhaya leZwi likaJehova liyabonelela. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ungenzela iy'manga. uNkulunkulu kade ngivalekile ngingayi kahle endlini encane, kodwa manje uNkulunkulu wangilekelela ngey'nsuku, sithatha iy'nsuku emkhosini ka-21 days. uNkulunkulu wangilekelela, ngathola ukuthi uNkulunkulu uqaqile lapho bekubopheke khona. Sengiya njalo ngey'khathi ey'fanele, ngibabaza ubukhulu bukaNkulunkulu. Ngiyacela uniqhubeke njalo, uNkulunkulu anikhulise kukho konke enikwenzayo, ngoba kukhona
esizakala khona ngey'mpilo zethu nangey'nhliziyo zethu. Konke lokho sibonga uNkulunkulu ngoba kuwumusa. Siphakamisela kuyena konke esandleni sakho. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela abazalwane ekhaya leZwi, ngibingelela abazalwane entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela ubaba umpostoli nomndeni wakhe wonke ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ekuseni bazalwane ngizofakaza lana ukuthi ngike ngagulelwa undodakazi wami, ulasibhoni wami, wahanjelwa ingqondo. Kungonakele lutho nje, kwavese kwahamba ingqondo yakhe. Ngabese ngabikela ubaba umpostoli, baba umpostoli, nangumntwana ehanjelwa ingqondo kade engenalutho, ephila nje sisaka. Ubaba umpostoli wathi angisebenzise umkhuleko, lekukhuleka yena, ngimningi undodakazi amlandele. Ngamnika nje bazalwane, ngamnika iy'nsuku zaba u-2 khona ingqondo ihambile, kodwa wayekwazi ukukhuleka. Wakhuleka nje bazalwane, wakhuleka. Kwathi kuphela isonto ephila. Ngikhuluma bazalwane ngomuntu ophilayo, kodwa ingqondo yakhe ngaleso sikhathi yayihambe kakhulu, ngisho nomndeni wawusuthukile. Kodwa njengamanje nje bazalwane ngikhuluma ngomuntu ophilayo. Ngizobonga uNkulunkulu, ngibonga amandla kaNkulunkulu amakhulu awenzayo phezu kwey'mpilo zethu. Kuthe ey'nsukwini futhi bazalwane, ngiyaqhubeka ngiyabonga. Kuthe ey'nsukwini ngivakashele umndeni wami kukhisimusi la ekhaya. Ngisebenzisa igesi-ke phakathi kwaleli khaya. Ngahamba ngaya edrobheni ngangiyothenga izinto ey'ncane nje ezayisele. Ivese igesi ilikha, ithe mayilika igesi kanti kukhona iy'ngane engithandaza nazo uma ngabe sithandaza. Zaskrim uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, zamemeza iy'ngane. Yo bazalwane, kwenzeka ummangaliso, nabavakashile bayithuka sebememeza leli gama bengalazi, kodwa balimemeza. Kodwa phela angithi balimemeza ngokukholwa, babona ingozi bezofa. Kanti uNkulunkulu wenzela ukuthi akuthinteke nomakhelwane, bafike omakhelwane bezosiza, babese bayicisha igesi. Ngabona isimangaliso, uNkulunkulu esisebenza ngegama elinamandla. Leli gama bazalwane linamandla. Ngiyazivumela nami linamandla. Wasebenza uNkulunkulu, wawuprotect umuzi wami ngingekho, wavikeleka. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga, ngiyamdumisa, ngiyabonga baba umpostoli, wasisiza, wasitakula, sasiba umnyameni, wasithatha wasibeka ebukhanyeni. Hhayi baba umpostoli, siyambonga uNkulunkulu ngawe. uNkulunkulu akugcine kwande konke okwenzayo. Siyazi ukuthi awuzenzeli wena, wasitshela wathi ugitshelwe. uNkulunkulu wethu onamandla, siyambonga uNkulunkulu ngawe, siyambonga kakhulu, siyambonga uNkulunkulu. Aqhubeke enze izinto ey'nkulu ngawe. Uvula ngisho iy'ngqondo zethu kade zisebumnyameni, kuyakhanya manje, kusile bha kusemini. Umuntu wengazi ukuthi kwenzakalani, sikholwa impela kodwa angingazi ukuthi kwenzakalani. Ngiyambonga uNkulunkulu, umkhulu muhle, makadunyiswe yena yedwa. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga abazalwane, amen.